Sinibingelele bahlali. Nazi indaba ehamba phambili kuJune ngomhla ka-10 edolobheni lase-Emere. Abahlali bebehlangene benombhikisho omkhulu labelwa khona nezigebengu ezikulelizwe laseNingizimu Afrika ngokungemthetho. Bathi lokhu kuseyisiqalo nje, ngomhla ka-30 kuzoshuba kakhulu. Yiko mina ngikusho. Iphelile ngo-1. Iphelile ngo-1. Ungathi indaba wena ngithi iphelile ngo-1. Ngoba ngitshela uhlala kanjani uma ufikile uvakashile emzini womuntu ufike sewuhlala ungasafuni ukuhamba kanjani uthi awusafuni ukuhamba? Into engayisho ukuthi sekunzima kakhulu ngoba manje kwabona sebekwazi ngisho ukubhriba, babhriba ngisho abantu abaphezulu nabakhulu. Kuyinkinga kakhulu even nakuthina ngoba thina nathi asinayo leyo mali yokuyobabhribhela. eSouth Africa yonke, I'm giving a warning to even abaholi bepolitiki ukuthi they need to start respecting i-community enabantu abafana nathi. Ngicela abantu behlisa umoya, asikhandeni izwe. Uyabona bafana bakithi nina engisebenza nani? iSouth Africa yonke singayilungisa ngaphandle kokuthi kuntshontshwe izinto zabantu.